Imithetho yesintu nomuntu omakoti emzini nomuntu ozele kulowo muzi. Okay, ake ngiqale la kumakoti ingoduso. Ingoduso lapha kulowa muzi ekuthiwa isemzini. Usuke ehamba nezalukwazi zakube ezindala ezisuke zimgadile lowo muntu. Afike lapha afike khona izalukwazi zihlangabezane nezalapha kulowa muzi zigade umuntu omakhozi umuntu omakoti, ngoba umuntu omakoti usuke ezovusa ezokwakha umuzi ekhaya. Okay, into eyenzakalayo ke ngokwesintu yile, umakoti emzini uzwa kuthiwa uyahlonipha, kunendawo angahambi kuzona ngoba kunezalukwazi la ekhaya ezisuke zihlonipha namakhehla ekhaya, zimgade zimbhekile, zihamba nezalukwazi zakubo. Kunendawo angazohamba kuzona ngoba kuhamba nezalukwazi zasemzini la. Akakhulumi umakoti emamezane nomuntu esemnyango, ngoba umakoti kuthiwa akamemezi besegcekeni ngoba izalukwazi zisuke ezibhekeni lezi zihamba naye na ukuthi akawenzi into eyihlazo, uzosihlaza ungazosihlaza. Kufanele uziphathe kahle ngomakoti ngoba uyazi uhamba nabantu abakhulu. Okay, uma wena umkhwenyana noma wena umuntu okuyena ezengawe ekhaya kukhona ungaboni ngasolinye, awunayo imvume yokuthi umuntu omakoti umkhulumise noma kanjani emnyango noma ekhishini. Njengoba ngisho ukuthi umuntu omakoti usuke ehamba nabantu abadala bale ekhaya nabalowa muzi, so ulindeleke ube nenhlonipho ukuze nabo bakuhloniphe. Umuntu omakoti always kulindeleke inhlonipho vele kuyena. Uma ngabe khona ungaboni ngasolinye, abantu abadala bathi ngenani ekamelweni, bebeya bethi kungaboni ingane maninenkinga, basuka bengesholo iy'ngane, nesihambi kufanele singaniboni maninenkinga eninayo ninokushayisana eninayo. Okwesibili, kufanele ukuthi abantu abadala bakubone ukuthi noma ngabe kuthiwa kunenkinga kanani kodwa ingane yabo ayikho engcupheni, ngoba uyakwazi ukuhlala phansi niyikhulume inkinga nisuke nibhekene nayo. Okay, umuntu omakoti ingako kuthiwa egcekeni akanayo imvume yokuthi awunayo imvume yokuthi umbeke isandla wena kulowo muzi wakwenu, ngoba usuke sowugadlile ezalukwazini zakubo nezakini. Ngoba kwayiyena menza into eyihlazo emzini, izalukwazi zakubo ziyathutha zithatha imithwalo yazo zihambe ngoba zidinwe lo muntu ukuthi uyazihlaza. Usuke engasenamvikeli, usuke engasawuzoperforma right ngoba vele suke sebebona ukuthi ubenza ihlazo, usuke engasavikelekile, basuke sebehambile. Ingakho kuthiwa umuntu omakoti noma yinini ulindele ukuthi abe nenhlonipho, aziphathe kahle ukuze lezi zalukwazi ezimgadile zihlale zimgadile okokuphela.